Angicela mfundisi undaba ndaba usengaphambili uzothandaza bese umfundisi ugumedleze ngaphambili azo introduce the man of God egameni kaJesu. We thank you Jesus. Esivula umlomo wethu sonke bazalwane simnikeza udumo uNkulunkulu wethu inkosi ephakeme uyinkosi engcwele ayikho enye inkosi enjengawe uyinkosi ephakeme kakhulu wena izolo uwe namhlanje uwena phakade siyakubonga uNkulunkulu wethu ongcwele siyakubonga uNkulunkulu wethu ophakeme uyinkosi engcwele uyinkosi ekhazimulayo uyinkosi enamandla akekho enye inkosi efana nawe baba siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla ntambama uNkulunkulu wethu ongcwele udumo lonke siliphakamisela kuwe uNkulunkulu wethu onamandla yamakhosi oyinkosi engcwele oyinkosi ephakeme siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele sibonga ukuza kuwe mdala wezinsuku sibonga ukuza phambi kokubuso bakho njengokusho kwezwi lakho wathi masisondele ngesibindi uNkulunkulu wethu ongcwele phambi kwehlalo sakho somusa ukuze samukele kuwe umusa nesawu ngesikhathi esifaneleyo siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele izwi lakho zolikhuluma kule ndawo uNkulunkulu wethu ongcwele linamandla izwi lakho liyaphila izwi lakho ledlula izinkemba ezikhalipha enhlangothi zombili linamandla izwi lakho siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi ngalo uyadala okusha siyabonga ukuthi ngalo uNkulunkulu wethu ongcwele uyaqhekeza amadwala ngalo uNkulunkulu wethu ongcwele uyazamazamisa ihlane laseKadeshi ngalo uNkulunkulu wethu ongcwele uphunzisa izimbabala siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi uzolehlisa namhlanje ngoba uthe izwi lakho linjengemvula enethayo yamisa umhlabathi wathi alibuyele emumva lilambatha wathi izwi lakho it accomplish every task olithumele lona siyabonga Nkosi yamakhosi ukuthi izwi lakho lizokwenza umsebenzi opheleleyo ebomini bethu izwi lakho lizophelelisa impilo zethu ngegama lika Jesu Kristu uyinkosi yamakhosi ufanele udumo simshela izandla uNkulunkulu wethu simnikeza udumo his word kurabashanda eliamakonda babashia zilimakonda ilima koria mashanda peria konda la babashia uyinkosi ephakeme uyinkosi efanele udumo thatha udumo lukufanele ngegama lika Jesu. Thank you Lord Jesus. You are everything to me. El Shaddai. You are everything. You are everything to me. El Shaddai. You are everything. You are everything to me. El Shaddai. You are everything. You are everything to me. El Shaddai. You are everything. You are everything to me. El Shaddai. You are everything. You are everything to me. El Shaddai. El Shaddai. El Shaddai. El Shaddai. Oh, you are my King and my mighty God. You are everything to me.
bakhona bangcwele bathi uNkulunkulu yikho konke kimi. Hallelujah. Uthi uJimiswa kade ukuba ngangingaswelanga ngangiyofunda kanjani ukuthi uyiprovider. Uthi kube ngangingagulanga ngangiyokwazi kanjani ukuthi uyasindisa. Bese ethi ke ngiyakubonga ngezihlahla ngemvelo nangakho konke. Bese ethi through it all I learned to trust in Jesus. Kukho konke ngifundile ukumthemba yena egameni lika Jesu Kristu. Amen. Ngithanda ukubingelela mfundisi baba umvelase nomama egameni lika Jesu Kristu. Ibhodi yala ekhaya abadala nabancane egameni lika Jesu Kristu. Amen. Siyabonga kakhulu, siyabingelela Bishop Ungema. Siyabonga baba nezwi likaNkulunkulu egameni lika Jesu. Abefundisi bonke, umfundisi uNdabandaba ekhona phakathi kwethu, umfundisi uNxumalo nabefundisi bonke bangcwele okungenzeka bakhona egameni lika Jesu Kristu. Nabo bonke abazalwana benza lenkonzo ukuthi iphumelele. Siyabingelela kwelihle igama lenkosi. Amen. Umuntu akayiqoqe ke bangcwele ngoba lento ya record yobukwa nayi izizukulwane ezilandelayo. Amen. Baba umculo uyagcina too much. Uthi usuhlela ungasanakila kukhombisa ukuthi wake wathi ngelinye ilanga. Amen. Ngifisa ukwenza kube kufishane bangcwele. Ngize ukwethula umfundisi phakathi kwethu umfundisi uSbu Zulu khona phakathi kwethu bangcwele owakhona ekhaya ePentecostal Holiness Church. uNkulunkulu umbusisile ngonkosikazi kanjalo nabantwana egameni lika Jesu Kristu. Amen. No unkosikazi wesifazane bangcwele ingakho kukhona nabantwana. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu bathandekayo ubabeke lapha yami endaweni yasenzala abantu ezantsi emzingazi la khona belusa umhlambi kaNkulunkulu. Ngakho ke siyababona and uNkulunkulu ukhona akakuphathise bona ukuba balekelele egameni lika Jesu. Amen. Ngike ngathi komunye umncwabo ebesinawo lapha eMtuba ngathi sinjenga khona into okuthiwa ama tugboat. Cishe uyakwazi baba umchunu uma ngibiza ngakho baba umchunu angazi noma ama tugboat or what, but lezi ikebe eziphusha umkhumbi. Yes, zihlala lapha eHarbor. Umsebenzi wazo emkhulu ngeke uyinake. Uthi ke omunye odrive imkhumbi unhlanzeko mathonsi uthi lezi ezikebe zilekelela umkhumbi once wafika osebeni lolwandla ngabe usakwazi ukuyidrive amanzi mancane. Manje ke lezi ikebe ziyawuhlangabeza ziyowulanda bese ziyawuphusha ziwuletha lapho ozodiliza khona yonke into. Yizona eziwujikisayo, yizona eziwubrekisayo yonke into. Udriver womkhumbi usuke esehleli zenza lo msebenzi noma usuphuma mawulapha eHarbor ziyawugada zigada umlilo kungashi umlilo nawo yonke banakekela ukuphila komkhumbi ezuwehlisa. Mawusuqedile ziphinde ziwududule ziwubuyisela olwandle. Uma umkhumbi usufike lapha amanzi emaningi khona bese ziyawushiya ziyajika zibuye eHarbor. Siyezwana bangcwele. Yes, abelusi banjalo bathandekayo abayukuhlale bekhona empilweni yakho. Kodwa bamba ngesikhathi bese khona ukukhuluma izwi likaNkulunkulu ngoba benza umsebenzi ofana nalezi ikebe okukusiza la ongakwazi ukujika khona. Khona izimo ezike zifika empilweni yethu zenze singakwazi ukuyibrekela. Zenze singakwazi ukuyiphusha siye phambili. Kodwa ma sekunelisekiwe ukuthi sesifikile kujuleni kolwandle bese ziyakushiya ukuba uqhubeke uyobamba kalula indlela egameni lika Jesu Kristu. Amen. Ngakho ke uNkulunkulu bangcwele usibusisile namuhla ukuba akhulume izwi ukuba uNkulunkulu asilekelele ekuhambeni kwethu ngeinsuku zokugcina egameni lika Jesu Kristu. Amen. Singaphakama sime ngeinyawo bathandekayo sihloniphe ubuNkulunkulu phezulu komntwana wakhe akabekile kuegameni lika Jesu Kristu. Singashaya izandla bangcwele simamkele umntwana egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha in Jesus name. Siyabonga moya ingcwele, siyabonga baba ukuthi uyasilungiselela,
singazi uNkulunkulu wethu emfihlakalweni, kepha wena ungumambuli weimfihlakalo nezwi lakho. Yambula izwi lakho hlaba wahlukanise. Siyakhuza yonke imimoya emelene nezwi lakho. Siyamelana nakho konke okuthiyana nokukwazi wena, okudephileyo nokujulileyo nokuphakemeyo. uNkulunkulu wethu okuthiyana nokuthi sikwazi sambulekelwe. Siyathobisa ingqondo yethu manje ukuba ithuli lilalela izwi lakho. Nenhliziyo yethu uNkulunkulu wethu sinikela kuwena ukuba uNkulunkulu wethu yamukela izinto zaphezulu. Kuba uNkulunkulu wethu igcina ilonde. Uthi uDavide ngiyalonda izwi enhlizweni yami ukuba ngingoni. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla onke. Khuluma phakathi kwethu Baba sizokwenza. Khuluma izwi lakho sizolalela. Khuluma izwi lakho sizophiliswa even naseyifweni zethu ngenxa yegama lakho, egameni nasegazini lika Jesu uKristu waseNazaretha, in Jesus name, amen. Mayibonge inkosi bazalwane, ngicela ukunibingelela egameni lomfeli wethu uJesu Kristu, amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osigcinile namhlanje, owenzile ukuba sibe kule ndawo, amen. Angibingelele mfundisi uMthembu nomama nobuholi bonke bala ekhaya enseleni. Ngiyabubingelela obusebenza kanye nobaba umfundisi egameni lika Jesu Kristu Inkosi. Angibingelele abefundisi abakhona, angibingelele udirector ubaba uGumede ehamba yedwa ngegama lika Jesu, amen. Iyangikhathaza yona lento. Lapha esihamba khona usuke sengize ngiqene nokumethula ngoba angifuni lokho ngithola umuntu ehamba yedwa. So ke ukuthi kuzomela ngiyifakele ibuko ke le. Angibingelele baba uMadlokovu egameni lomfeli wethu Jesu Kristu, mphathi ohlelo baba uZwide, baba uNdabandaba, abefundisi abakhona ongenze kuba asibaboni bazalwane mhlambe bendawo, siyababingelela ngegama lika Jesu. Ibandla lonke likaNkulunkulu, omama nobaba abasha Sunday School, sanibona nonke bazalwane, amen. Sekushiwo ke bazalwane ukuthi ngiyubani wakwabani, ngiyakholwa egameni lika Jesu Kristu, ngeke ngisakuphinda lokho, amen. Yeah, ngicela nje sivele siyezwini lenkosi lapha ya encwadini ka Exodus chapter 1, sifunde lona bese siyakhuleka. You are everything to me, El Shaddai. You are everything. You are everything to me, El Shaddai. Ngiyabingelela baba umchulu. Kuyingozi baba umchulu, ngifike ngabona ezinye izinto lapha kwakhe. So ke kufanele ngiyiqoqe. Kunto ingade ngikubona lapha. Nawe nje ngikubonile, khona ngibabonile la. Ngeke ngisho ukuthi ubuwenzani kodwa ngibonile. You are everything to me, El Shaddai. You are everything. You are everything to me, El Shaddai. You are everything. You
ngasifundela from verse number 8 u8 no 9 no 10 bese eyeqa ayofunda 16 17 and 18 bese ayama ku18. Exodus chapter 1 verse number 8. Kwavela inkosi entsha eGibhithe eyayingamazi uJosefa. Yathi kubantu bayo, bhekani abantu babantwana bakwaIsrayeli baningi futhi banamandla kunathi. Masizihlakaniphele maqondana nabo. Funa bande kuze kuthi lapho kuphuma impi bahlangane nezitha zethu. Balwe nathi bamuke ezweni. Verse number 11. Kwase kubekwa phezu kwabo izinduna zokubasebenzisa ezabahlupha ngemithwalo yazo. Bamakhela uFaro imizi yokubekelela iPidomu neRamsesi. Verse number 16. Benza ukuphila kwabo kwabamunyu ngemsebenzi esindayo odakeni nasezitinini nasemsebenzini yonke yasendle. Yebo yonke imisebenzi yabo ababekhonzisa ngayo. Verse number 16. Yathi nxa nibelethisa amaHebherukazi niwabona esihlalweni sokubeletha uma kuyindodana anoyibulala, kepha uma kuyindodakazi iza kuphila. Khona ababelethisi babemesaba uNkulunkulu, abenzanga njengalokho yasho kubo inkosi yaseGibhithe. Babasindisa bafana. Verse number 18. Inkosi yaseGibhithe yayisibiza ababelethisi yathi kubo, nenzeleni lokhu nasindisa abafana na? Ngicela uma ukhona phethe lesilungu bazalwane noma ngabe iphi version, ngicela ngifundele uverse 12 kuphela ngelesilungu. Yes. Verse 12 but the more they were oppressed, the more they multiplied and spread. So the Egyptians came to pillage the Israelites. Amen. Ngifisa ukuthi namhlanje kuwe bazalwane before ngihlale phansi yanda phakathi kwezitha zakho. Mhlawumbe ungamtshela umakhelwane uthi yanda phakathi kwezitha zakho. Ma engakuphenduli lo ngaphendukela komunye umtshela ukuthi yanda phakathi kwezitha zakho. Nalo semva kwakho ungabusamshiya umtshela ukuthi yanda phakathi kwezitha zakho. Hallelujah. Ngicela ke manje bazalwane ungixhawulele nje umakhelwane umthetho wazi wamuhle, wazi wagqoka kahle, yayinhle hairstyle yakho, wazi washuqula kahle, sasihle isigqoko sakho, bese uyanakusisa ke before usho lokugcina unakusise yazi yayinhle iring yakho. Nakusisa ke before usho lokho bukusisa kahle, ubheke futhi uthi akuyona lena ayifake yona yena. Wena ke obonayo ukuthi akayifakile, Prophet mfundisi. bese uyamtshela ukuthi kuzolunga makhelwane, kuzolunga, kuzolunga. Malibonke igama lika Jesu. Ya kuzolunga.
umjuduze. La bazalwane sifunda indaba esiyaziyo yabantwana bakwaIsrayeli. Isizwe uNkulunkulu ayesikhethile kakhulu, esithandile. Kungalesi sikhathi uJoseph esefile la. Siyazi ukuthi uIsrael wayefike kanjani khona eGibhithe lapho. Ngoba uma ufunda nje leli verse esifunde kulo lithi kwavela inkosi entsha eGibhithe eyayingamazi uJoseph. Siyazi ukuthi uIsrael eGibhithe wayefike ngoJoseph, angithi bazalwane, naye efika ethunjiwe, eboshiwe, wayithola ke ese uprime minister waseGibhithe. Siyalwazi ukuthi abangeke ngilande ukufika kwakhe khona. Kodwa ke ngiyafisa ukuthi sigxile la ekuthenini maye sefikile uJosepha, angithi walanda abafowabo, walanda abazali bakhe, bahlala eGibhithe, banethezeka, waqala wanda kanjalo uIsrayeli ezweni laseGibhithe. Kwathandanwa ke kwashada abashadayo, kwakhulwa, bagcina sebeyisizwe esikhulu. Wayese eyafa uJosepha. Mawufunda ichapter yokugcina noma amavesi angenhla kule chapter esifundayo, uzothola ukuthi iBhayibheli liyasivezela ukuthi uma efa uJosepha wayesefile yena kanye nabafowabo naso sonke isizukulwane sangaleso sikhathi. Kufika nje lenkosi entsha eGibhithe, uFaro, ufika sekuyisizukulwane esisha esingamazi uJoseph, esingazi futhi ukuthi laba bantu bakwaIsrayeli abagcwele eGibhithe bafike kanjani. Yena ubabona nje bagcwele izwe, bayanda, baphila kahle khona, kodwa uyazi ukuthi abasibo abaseGibhithe. Njengoba azi ukuthi akusibo abaseGibhithe, bayamsabisa indlela abanda ngayo, ngoba uNkulunkulu bengakabakhiphi eGibhithe ngalesi sikhathi, noMose ubengakafiki ngalesi sikhathi. Kodwa bebesaphila nje eGibhithe, uMose elapha aye khona ebalekile naye ngeinkinga zakhe. Kuyenzeka kumuntu abaleke ngeinkinga zakhe, abaleke la asazobuyela khona. Alibonge igama lenkosi. Inkinga nje ziyamenza umuntu asuke endaweni yakhe noma esazobuyela, ngoba zingakususa inkinga kodwa mayiphela uzobuyela ngoba indawo yakho, yila uNkulunkulu iassignment yakho eyibeke khona. Lenkosi ke mayibona laba bantu bakwaIsrayeli banda besabalala, banda eGibhithe, yangenwa amanzi emadolweni, yabesaba abantwana bakwaIsrayeli bengakenzi lutho. Ibesabiswa ukuthi abasiba abaseGibhithe kodwa bayanda. Kwaseke ithi lenkosi ibiza izikhulu zayo nabantu abasondele kuye embusweni, ithi niyababona yini abantwana bakwaIsrayeli ukuthi bayanda futhi banda ngamandla? Ngakho ke masizihlakaniphele maqondana nabo, funa ukuthi lapho banda besabalala bese behlangana nezitha zethu, balithathe izwe lethu basibuse endaweni yethu. Ngoba indlela abanda ngayo kungenzeka makufika izitha zethu bese beyakhumbula ukuthi nathi vela siba abala, bese beyawudla umbuso behlangene kanye nezitha zethu. Ngakho ke akube khona into esiyenzayo ezovimba lokhu kwanda kwabo. Lithi iBhayibheli kwabe sekuqalwa kuthiwa abasetshenziswe kanzima, bagqilazwe ezitinini nasodakeni. Alibonga igama lika Jesu. Basebenza imisebenzi enzima
ukuze kuzanywe ukuvimba ukuthi bangandi ngalendlela abanda ngayo. Lithi iBhayibheli ke baqala abagqilazwa basebenza kanzima, kodwa bese lithi iBhayibheli ngesikhathi bebagqilaza kwaba yikhona banda kakhulu kunakuqala bengakagqilazwa. Alibonge igama lika Jesu. Ngesikhathi bethi bazama ukuvimba ukwanda kwabo kwaba yila khona besabalala kakhulu. Yabona inkosi uFaro ukuthi lokhu kubagqilaza kwethu akubavimbi ekuthenini bande laba bantu, kunalokho banda ngamandla. Yayisibona inkosi ukuthi ayize no plan B. Uplan B wayo wawusuthi akubulawe bonke abantwana babafana abazalwayo. Alibongwe igama lenkosi. Wonke nje umfana ozalwayo ozalwa ngowaseGibhithe makabulawe. From lapho kwakhethwa abantu abaspecial ababizwa ngababelethisi eGibhithe. Kwathiwa abagade abantu bakwaIsrayeli mabekhulelwe, bebonakala ukuthi sebezobeletha, bese besondela kubo njengabantu abazobasiza. Mawufunda ke lithi iBhayibheli anobona uma sebesondela ngasendaweni yokubeletha, bese nisondela kubo nilethe usizo. Alibonge igama lenkosi. Esikhathini sanamhlanje ma umuntu ekhulelwe ezobeletha uya esibhedlela noma ekliniki, kodwa emtholampilo, ukuze abasemtholampilo babone ukuthi useseyinsukwini zokubeletha. Akayi umuntu emtholampilo eyolindela ukubeletha mayinsuku zisezine, kodwa uyaya for i check up aphinda abuye. Kodwa lapha eGibhithe kwakunendawo la khona umuntu ayehamba khona ayisondele khona uma esezobeletha. Amanye amahumusho akubiza ngokuthi kwakuyitshe lokubeletha, amanye amahumusho athi kwakuzigqiki zokubeletha. Kodwa kwakuyindawo la khona umuntu wesifazana osezobeletha owayesondela khona, bese ababelethisi besondela kuye bezomlekelela ukuthi umntwana abelethwe kahle, umntwana aphile kahle. Kanti laba baseGibhithe bathola umyalezo wokuthi uma nibona amaHebherukazi esetsheni lokubeletha, anobheka ukuthi umntwana muni ozalwayo. Uma kuyintombazane niyeke iphile, kodwa uma kuumfana anombulala. Malibongwe igama lika Jesu. Baya ngendlela yomuntu oza nosizo kanti abaphethe usizo. Kuvamisile ukuthi izinto zikaSathane nezizolimaza abantwana zize njengabantu, njengezinto ezilusizo kithi kanti zihlose abantwana. Kuyenzeka bazalwane, uma uSathane ebona iphupho lakho ukuthi ukhulelwa iphupho lomfana, ngoba kunabantu abakhulelwa amaphupho kodwa okungesiwo amaphupho abafana. Kunabantu abakhulelwa amaphupho kodwa okungamaphupho abantwana babafana, ngoba iphupho lomfana lisuke ngaphakathi kwalo liqukethe imbewu. Iphupho lomfana lisuke ngaphakathi kwalo liqukethe ukukhula. Iphupho lomfana lisuke ngaphakathi liqukethe ukwanda. Malibongwe igama lika Jesu. Uma ubona abantu banda, uma ubona ifamily yanda, ubokwazi ukuthi kuleyo family kuzelwa abafana abaningi. Uma ubona umuntu ephakama, ubokwazi ukuthi iphupho lakhe abeliqukethe, esingaziki ukuthi singakanani isikhathi lelo phupho likuye, kodwa bekuyiphupho lomfana. uSathane uyakwazi ukuhlukanisa amaphupho esiwakhulelweyo. Ukwazi uSathane ukubona iphupho lakho uzelwe, abona ukuthi lo mntwana unephupho, lo mntwana unento ayikhulelwe, and lento ayikhulelwe akusiye yesifazane, kodwa lento ayikhulelwe yinto eyandayo.
usathane ukwazi ukubona iphupho lakho nawe ungakaliboni. Yingakho ubona usathane ehlasela abantwana at an early stage, ngoba usuke sebona amaphupho abawakhulelweyo. Wabona ukuthi lo mntwana uzela ukhulelwa iphupho lomfana. Uma ngingayeka lo mfana akhule, lo mndeni uzoba ingozi. Uma ngingayeka lo mfana akhule, leli bandla lizoba ingozi. Uma ngingayeka lo mfana akhule, lesi sizwe sizoba ingozi. Bese usathane ehlasela umfana at an early stage, angene kuma drugs, angene kulo lonke uhlobo lwezinto ezizobulala iphupho. Into edingakalayo yingakho uma umntwana emncane, uma simzele nje enyameni, simnikela kuNkulunkulu. Uma simnikela kuNkulunkulu, siyaprotect iphupho lakhe kusukela ebuncaneni bakhe. Senza ukuthi athe khula iphupho lomfana likuye likwazi ukuvikeleka. Kodwa mayenganikelwanga emncane, iphupho lakhe lisengozini. Uma iphupho lalo mntwana lisengozini, kusho ukuthi ikusasa lalo mndeni lisengozini. Uma iphupho lalo mntwana lisengozini, kusho ukuthi ikusasa laleli bandla lisengozini. Uma iphupho lalo mntwana lisengozini, kusho ukuthi isizwe sakusasa sisengozini. Malibonga igama lika Jesu. Ubona usathane uphume kangaka, uhlasela abantwana ngayidakamizwa, uhlasela abantwana ngomoya wobutabane, ukuthi ubona amaphupho, ukuthi amaphupho abafana. Manje wenza ukuthi kusasa laleli sizwe lingabibikho. Ngoba uma kubulawa abantwana babafana eGibhithe, kusho ukuthi iGibhithe lesizulwane esikhona sokugcina. Malibonga igama lika Jesu. Uma ubona ibandla lihlaselwa, lelo bandla likhulela umntwana womfana. Ngiyabona usathane ukuthi kusasa laleli bandla likulo mntwana womfana. Bese ubona ibandla lihlaselwa, ubona ibandla liathekeka, ubona ibandla lihlebana, ubona ibandla lihlakazeka. Usathane ubona ikusasa ukuthi uma ngigcina leli bandla naleli phupho, inseleni ngizoyiluza. Kodwa ukuze inseleni ngibambe, angibulala iphupho laleli bandla. Bese ibandla liyahlakazeka, bese inseleni usathane yabusa. Bese izizukulwane sakusasa enseleni siyacanasa neyidakamizwa. Ngoba ke ngisho bazalwane ukuthi uhulumeni uxakekile, kodwa impendulo isebandleni. Usizwe sixakekile, kodwa impendulo isebandleni likaNkulunkulu. Ososayensi bahlulekile manje. Nabahlaziyayo bahlaziya baphinde bayiphikise bona. Kodwa bazalwane njengebandla likaNkulunkulu, make sivikele abantwana esibakhulelwe. Ngoba kungenzeka ukuthi esiyoba yikho kubonakala namhlanje, kodwa mhlaye nebonakala thina siyofana naye. Malibonga igama lika Jesu. Lithi ke bazalwane iBhayibheli, makubulawe bonke abantwana babafana. Uma nimbone esondela etsheni lokubeletha, anosondela kuye ukuze nibheke mntwana muni obulawa ozalwayo. Lithi ke iBhayibheli, ababelethisi baseGibhithe abenzanga njengalokhu inkosi bayalile, kodwa bamesaba uJehova. Yini indaba? Ngoba uIsrayeli ungowenhliziyo kaNkulunkulu. Noma uNkulunkulu engakabakhiphe eGibhithe, kodwa uNkulunkulu ubagadile. uNkulunkulu ubagadelena abantwana bakwaIsrayeli kunezwe lesethembiso abagcinele lona. uNkulunkulu uyazi ukuthi la eGibhithe ngisazobakhipha. Ake ngisho ukuthi kwabona abantwana bakwaIsrayeli babengazi ukuthi bazophuma eGibhithe ngelinye ilanga, kodwa uNkulunkulu wayebhizi ehlela
ehlela ukuzobakhulula eGibhithe. Ngesikhathi engakabakhiphi wathi angibandise. Oh my God. Ukuze mabe bephuma eGibhithe baphume sebeyisizwe esikhulu. Baphume sebefuyile. Lithi iBhayibheli mabe bephuma kwakuwabantu aba more than 3 million nemfuyo yabo. Babefike kuwabantu abawu7. Kodwa baphuma nemfuyo yabo. Sebehamba beyokhonza uNkulunkulu ehlane. So ngalesi sikhathi nabo babengazi ukuthi uNkulunkulu ubahlelela ukubakhipha eGibhithe. Ngoba uNkulunkulu uma eqala ukuhlelela wena akakutshela ukuthi ngiyahlelela ngikuhlelela into yanini. Kodwa uNkulunkulu uyakwandisa ngesikhathi uphakathi kwezitha zakho. Uyayibuza ukuthi uNkulunkulu ungigcineleni kulobu buhlungu engikubo. Yanda. Yini ezokwenza wande? Ibambeke le. Uma uIsrayeli sebeyibona ukuthi bakhulelwe. Ngoba mangabe ufunda uyathola ukuthi ababelethisi bamesaba uJehova. Number 2, uma bebayeka abafana bephila, inkosi yabona ukuthi abafana ababulawa bayaphila. Ithi inkosi nenzeleni lokhu nayeka abafana baseGibhithe baseIsrael baphila na? Bathi ababelethisi ingoba abakwaIsrael banamandla kunathi abafani nathi. Babeletha singakafiki kubo. Sithi siyasondela sifike umuntu wakhona esebelethile bayibelethela ngesingabo. Kanti uJehova uhambe phambili. Wadila nezinhliziyo zababelethisi. Bathi bengabaseGibhithe kodwa besaba uNkulunkulu abangamazi. Athi ngikutshela ukuthi laba ababelethisi babengamazi uNkulunkulu kaIsrayeli. Ngoba naye uFaro wayengamazi uNkulunkulu kaIsrayeli. Yizwa phela uma uFaro uNkulunkulu esetshela uMose ukuthi hamba uye eGibhithe, uNkulunkulu ufike ngeyimangaliso uye kuIsrayeli. Awuthi ngikutshela uma uNkulunkulu eseyomkhipha uIsrayeli ethuma uMose, kwathatha insuku eziningi uMose esefikile benoAaron eGibhithe. Kodwa uFaro engabadedeli. Uthi uFaro kubo, ungubani lo uNkulunkulu ukuba ngivume abantu baIsrayeli bahambe? Ngoba umesho njalo yingakho kuthatha isikhathi eside ukuthi uMose akhiphe uIsrayeli. uNkulunkulu uyiqinise ngamabomu inhliziyo kaFaro, wenzela ukuthi yonke le process ezokwenzeka kudilwa noFaro, wenzela uNkulunkulu ukuthi usafundisa uFaro ukuthi yena ungubani. Hey Nkosiyami, ngoba sometimes sike sihlale eqilazekeni, sihlale ebunzimeni, sicabanga ukuthi uNkulunkulu ushile, kanti uNkulunkulu usafundisa izitha zakho ukuthi ubani. Ukuyekile wena uyasha. Wena uyathandaza, uzumthandazo sengathi ushaya kuyisilinga ubuye kuwe. Kanti ngale epalace uNkulunkulu udila nesitha. Usafundisa izitha zakho ukuthi ungubani yena. Oh, siningi isikhathi esagqilazwa uIsrayeli uMose sefikile eGibhithe. Kodwa uMose wayesafundisa uFaro ukuthi ungubani uNkulunkulu. Ukuze uyaqamba udedelo abantwana baIsrayeli useyamazi. Lezi izinto ezenziwa uNkulunkulu eGibhithe zenza ukuthi nezizwe ababesazohlangana nazo ehlane sebehamba zizwe ngoNkulunkulu kaIsrayeli, uIsrayeli engakafiki kubo. Uma uIsrayeli ezofika kuleso sizwe, sase sazi ukuthi ihlobo luni lukaNkulunkulu abezana laba bantu. Yizwa uma abantwana baIsrayeli bezongena eJericho, bengena endlini kaRahabi isifebe, bafika khona uthi uRahabi, sizwile ngoNkulunkulu wenu. Uyakhumbula inhloli lezi ezaziyohlolizwa. Uthi uRahabi kuzo, sizwile ukuthi uNkulunkulu wenu wanikhipha kanjani eGibhithe. Sizwile ukuthi uNkulunkulu wenu wanwelisa kanjani olwandle olubomvu.
Uyabona ukuthi laba bantu abakaze bambone uIsrayeli. Abakaze bahlangane noIsrayeli. Babengekho eGibhithe uNkulunkulu eqala ukufika ngoMose. Kodwa bezwa ukuthi kunoNkulunkulu ohamba noIsrayeli. KunoNkulunkulu okwazi ukuvula ulwandle olubomvu. KunoNkulunkulu okwazi ukuwelisa abantu emhlabathini owomileyo. KunoNkulunkulu okwazi ukushintsha amanzi abe yigazi. Base bezwile ngalowo nkulunkulu. Manje makufika uIsrayeli ezohlola izwe sekuconfessa bona uthi uRahab sizwile ngoNkulunkulu wenu. Uthi ngenxa yalokho izwe lethu liyagedezela. Sesingenwe amanzi emadolweni. Ngamanye amagama sesiyanesaba. Webazalwane, wenzani uNkulunkulu mayeshiya wena ukhala ayodila nezitha zakho? Wenzela ukuthi zimazi bese ziyamesaba engakafiki, nawe zikwesabe ungakafiki. Uthi ngikutshele ukuthi wena njengomntwana kaNkulunkulu izitha ziyakwesaba, amadimoni ayakwesaba. Mhla usindiswa usathana ungenwa yitwetwe ngoba usezwile ngoNkulunkulu wakho, noma wena ungakadili naye. Akakakizwa ngisho uthandaza, kodwa ngoba uJesu sumamukela useyamazi lowo nkulunkulu. Once wethe wena wamukela lo nkulunkulu avela ngenamanzi emadolweni, athi ngeke ngiphinde ngikwazi ukumthinta. Mangabe eza kuwe useyahlokoloza, malibonga igama lika Jesu, wena bese uyabaleka. Ake ngikusize, yenza njengabantwana bakwaIsrayeli, abesifazana babekhulelwe noma sebezwile ukuthi abantwana bazobulawa etsheni lokubeletha, kodwa abayekanga ukuya etsheni lokubeletha, beyobelethela khona. Ake ngikhulume nomuntu akhona la endlini, ungayeka ukuya etsheni lokubeletha. Uzwile ukuthi uSathane ucuphile, kodwa yana etsheni lokubeletha. Uzwile ukuthi umntwana uzobulawa, kodwa yana etsheni lokubeletha. Ungabeletheli endaweni engafanele. Ungaze uzala umntwana premature. Alibonga igama lika Jesu, kodwa endaweni yokubeletha ababelethisi bakhona bazokwazi ukuthi ma umntwana emkhulu ukhishwa kanjani. Ungayeki ukuya etsheni lokubeletha. Yana khona uyinyembezi igcola amehlo, kodwa yana etsheni lokubeletha. Uza ukuthi akuthandazeki, kodwa ungayeki ukuthandaza. Uza ukuthi akufasteki, kodwa ungayeki ukuzila ukudla. Uza ukuthi akuyeke enkonzweni, kodwa ungayeki ukuya enkonzweni. Uza ukuthi okweshumi akusakhipheki, kodwa ungayeki ukukhipha kweshumi. Wenzani mawenze njalo? Uya etsheni lokubeletha ngoba wena unomntwana omkhulelwe. Bazalwane, bayahlupha abantwana abazalelwe esikhathi singakafiki. Bayahlupha abantwana abazalelwe endaweni errong. Namhlanje ubona kugcwala abefundisi bamanga sihlushwa abantwana abazalelwe endaweni engafanele. Baze bayome emapulpiti kanti wazalwa ngo7 months, akangagcinwe ebhodleleni. Kanti ababelethisi bebezokwazi ukuthi mase u7 months akahambi noma ekhaya, kodwa simgcine esibhedlela, simfake ebhodleleni kuze kuhlangane isikhathi esiright sokuthi sesingabadedela nomama baye ekhaya. Ubona kugcwala ama ministries amangaka phandle, abantwana abazalwe ngo7 months, abantwana abazalwe isikhathi singakafiki ngenxa yabazali abangayanga etsheni lokubeletha. Ma ungayanga etsheni lokubeletha uzozala abantwana amaphupho angenayo ifuture. Awuthi ngiphinde le, uzozala amaphupho angenayo ifuture. Ngamanye amagama iphupho lakho kuzoba lizophelela kuwe. There's no future. Noma ungaqala iministry izogcina ngawe,
makufa wena lelo bandla liphelile. Abantwana abazalelwe endaweni wrong. Kodwa abantwana bakwaIsrael noma sebezwile ukuthi abantwana bazobulawa etsheni, kodwa bakhala beya khona, nganoma babekhala kodwa baqhubeka baya khona. Umbelethisi elindile, kwasho ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo uhamba phambili, afike edile nababelethisi. Oh, malibonga igama lika Jesu. Ababelethisi babonakala bededela abantwana. Malibonga igama lenkosi. Namhlanje kunamaphupha azozalwa. Usathana efunge lathi ngeke aphinde azalwe. Namhlanje kunama vision usathana wayethi uqedile ngawo. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ngalemvuselelo ukuthi ama vision azozalwa kabusha. Ake ngitshele, kuzophenduka abantu ebeningayitshela ukuthi boke bakholwe. Kuzophenduka abantwana bakho obuyitshela ukuthi sebephelele ezidakamizweni. Kodwa ngoba abantwana babafana, oh malibonga igama lika Jesu, ake ngikutshela ukuthi bazophenduka. Ake ngikutshela ukuthi bazokholwa. Ake ngikutshela ukuthi bazosebenza noma usathane wayefungile, ngoba unguJehova hamba phambi kwethu ahlelemba amagebhugebhu usilungisela ikusasa singakafiki kulo. Thina masihamba sihambe emhlabathini olungisiweyo. Alibonga igama lika Jesu. Ungayeki ukuya etsheni lokubeletha. Ungayeki. Mawuthi uyeke ngisho ukuhamba emthandazo qala phansi. Thinta ithi iBhayibheli lakho ushone khona. Thinta ithi iBhayibheli lakho ushone khona. Ngoba usathana ubekusabisa ngamabomu, uyazi ukuthi ukhulelweni wena. Ngoba sonke nje basila sinamaphupho esiwakhulelwe. Oh malibonga igama lika Jesu. Ngiyathandaza ukuthi iphupho lakho akube iphupho lomfana. Iphupho lakho akube iphupho lomfana. Akube into ezokwanda. Noma ngabe yini oyikhulelweyo. Abanye bethu bakhulelwa amabhizinisi. Abanye bethu bakhulelwe ama companies ngaphakathi kubo. Ngimbono esinayo. Kodwa ke ngitshela uSathane ufuna abantwana babafana. Sathane uafter abantwana babafana. Ake siprotect abantwana babafana spiritually. Ake siprotect abantwana babafana spiritually. Siba protecta kanjani? Siye etsheni lokubeletha. Ngoba sikhulelwe khona ukukhulelwa. Kodwa siye etsheni lokubeletha. Ungasatshiswa uSathane. Abantu abaningi baye ukukholwa ngenxa yokusatshiswa. Sisatshisiwe kakhulu. Sisatshisiwe kakhulu. Satshiswe ngeentshumayelo. Sasatshiswa nangemnikelo. Sathi sisatshiswa noSathane wayesigabisela ngezinto zakhe. Sase siyathatheka. Kanti uSathane uafter abantwana babafana. Ngeke uSathane atheke ungakhulelwa iphupho lomfana. Mawukuthi wena ukhona la uke empilweni yakho uke wadlula esikhathini esinzima, la uzwa sengazi ukuthi ungaliyeka phansi indaba yokukholwa, uyeke phansi indaba yebandla, uhlukane nokukholwa. Ngengitshela ukhulela umntwana omfana. Akusinoma yini loyikhulela. Ukhulela umntwana omfana. uSathane usuka sebona ukuthi usuzofika kwidestiny yakho bese vimba phambili ayogada endaweni yokubeletha. Manje ke bazalwana singayeki ukuya khona, ngoba uSathane uyovimba phambili, kanti phambili la isiya khona. Phambili la isiya khona, emumva ila ngasasingasabuyeli khona. Kwathi uIsrael esefuna ukubuyela emuva, ebona ulwandle livalile, kwasho nempi yeza kusekho ukuhlehla. Baphakathi nendawo sekufanele bame balinde uNkulunkulu. Oh bazalwane, bafila abantu behlula ukuma balinde uNkulunkulu. Bafila abafundisi behlula ukulinda uNkulunkulu. Afila amanxusa ama-intercessors ibandla belimi ngawo ehlulwa ukulinda uNkulunkulu. Uthe mayibheke emuva wabona impi, wathi ubheka phambili wabona ulwandle, wathatha intambo wayilengisa.
lithi mawubona impi phambili, mawubona ulwandle phambili ngeke ukwazi ukuwela. Mawubona impi ungayitshela ukuthi hayi ngizokwazi ukuyidakhela. Kanti ngeke usakwazi ukuyidakhela. Sekufanele mawusuphakathi nendawo kanjalo khona okukhipha eGibhithe. And lona okukhipha eGibhithe udilile nabaseGibhithe. Njoba beqosha nje baxosha bayeza kodwa uNkulunkulu uqedile ngabo. Yikho mabeza kwabonakala ingqola zabo zihamba lukeke. Zigijima kodwa ispeed ehamba ngaso asiyi phambili ngendlela okufanele ngabe siya ngayo. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathuma ingelosi zayokhubaza amasondo empi yaseGibhithe. Mawucabanga yini ekwenza ungafi kuze kube manje? uJehova ukhubaza amasondo. Hayi ukuthi imba ayikho emva kwakhe ikhona. Kodwa ihamba iyaqhugela. Njoba iqhugela impi uNkulunkulu uyidileyiselana impi. Ngani uMose usayothandaza. Ulinde uNkulunkulu amtshethi sizowela kanjani. Ubazalwane siyashesha ukuhlehla kanti uMose usathandaza. Siyashesha ukugive up kanti uMose usathandaza. Ake silinde uMose ukuthi ubuya nani ekuthandazeni. Alibonga igama lika Jesu. Ngoba impi yona ngeke izikufice. Ngoba impi ikhubazekile. Ukuthi nje uNkulunkulu akabatshelanga ukuthi khululekani ngempi. Nawe nje akakutshelanga ukuthi relax. Wena ubona impi nje emva kwakho. Kodwa ukuthi lempi yeza ayikubulala ingane uyayibuza namhlanje. Ukuthi ayikubulala ingane. Ake ngitshele uJehova ukhubaza amasondo. Futhi ngeke izikubulala. Wena uzofika kwi-destiny yakho. Lolu lwandle oluphambi kwakho lizoze livuleke. Ngiyathandaza ukuthi ulwandle alivuleke usaphila. Ngoba abanye baficwa ukufa ulwandle lingakavuleki. Abanye baficwa ukufa ulwandle lungavulekile. Bengabulawa ukuthi sekufika isikhathi. Bebulawa ukwesaba. Bebulawa ukugive up. Amanye amaphupha afile ngoba abantu bahlula ukulinda ulwandle livuleke. Lona luzovuleka. Kungathatha 10 years, kungathatha so many years, kungathatha amaviki kodwa lona luzovuleka. Wena uzowelela ngaphesheya. Wena uzowelela ngaphesheya. Lithi iBhayibheli ababelethisi bamesaba uJehova. Abenzanga njengalokho inkosi bayalile. Kwathiwa ingoba amaHebheru kazi anamandla kunathi. Cabanga lamandla abonwa izitha. Ngoba uSathane uyakubona wena uyingozi kangakanani. Uwe nje ongayiboni. Ukuba uyayi-understand ukuthi wena unjani, ngaba uphili ngendlela ophila ngayo. Ukuba uyayi-understand ukuthi ivalue yakhe ingakanani, ngaba uphili ngendlela ophila ngayo. Ukuba bewazi ukuthi uNkulunkulu ukuhlelele ngaphambili, ngaba umile, ngaba uyaqhubeka ukuhamba. Ibandla likaNkulunkulu limile. Sathane ulibambezele. Limile. Sesigcina seseneliswa ukuthi esontweni siba u20. Ibandla limile. Aliyi phambili. Limile. Kanti uNkulunkulu ikusasa ulungisile. Ake ngitshela ukuthi asikho isimo ozobhekana naso esizokubulala ngoba sonke uNkulunkulu uyasazi. Sengithandaza. Ngivamisa ukuthi uma umzali wengane, umama etetile nomntwana. Umntwana kuvamisile ukuthi ma ezogeza mama athela amanzi endishini ashisayo nabandayo bese efaka isandla sakhe awathi mayeza ukuthi asashisa kakhulu aphinda athi phohlo abandayo aphinda afaka isandla
akaneda athi phohla abandawo bese efaka umntwana aphinda afaka isandla kwesibili eze ukuthi sengipholise kakhulu aphinda athatha ashisayo athi phohla aphinda afaka isandla bese yeza ukuthi ase right ke manje bese ethatha ingane eyifaka emanzini bazongifakazela omama in most cases ingane mawuyifaka emanzini iyakhala ayinedi ikhala umama agcuma ikhiphe emanzini yini angayikhipha aqhubeka igeza uyazi ukuthi amanzi wezwile ngeke azayishisa ingane uyazi ukuthi njengoba ikhala nje ayikhaliswa ukuthi iyasha ikhaliswa ukuthi ingane ngoba amanzi wezwile kunjalo uNkulunkulu noma ungakhala uzuyibhonqa uthi uyathandaza thule uyazi ukuthi ukhaliswa ukuthi umuntu kodwa lamanzi ongene kuwezwile ekazakushisa ngoba uThixo uwezwile akakufaka emanzini engawezwile angaze ngimbone umama egeza ingane engasifakile isandla sakhe amanzi engawazwile kodwa bonke baqale bawezwe oh my God hey uNkulunkulu wami sikhala size sithuka uNkulunkulu athula uNkulunkulu kanti amanzi wezwile umbona umama eqhubeka egeza ingane omunye athe igeze beyithakazela eyidlalisa ungidlalisa kanjani umuntu ekhala efuna usizo hayi akakhalisa ukuthi uyasha ukhalisa ukuthi uyingane mina amanzi ngwezwile amlingene lo mntwana ngoba amanzi engane ezelwe namanzi engane no6 months awafani namanzi engane nonyaka washisi ngokufana kuze kufike yonke leso sikhathi umzali nje uzwa ufaka isandla eze ukuthi oh ase right ayifaka ingane ngoba usithembile isandla sakhe uyazi ukuthi asigeji ngeke simtshele into okungesiyo so njobe ekufaka la akakufaka into enangayazi noma ungakhala number 2 ngesikhathi ikhala ingane eyigeza usuke ibambile azaqeda ukuyigeza ibambile nawe ukhaliswa nje ukuthi umuntu kodwa uJehova ukubambile uJehova ukubambile wena ubanjwe isandla wena ukhaliswa amanzi azwiwe akulingene lawo manzi akulingene lawo manzi oh malibonga igama lika Jesu sike sadlula nami ngeke ngadlula esimeni lakho na ngitshela ukuthi ngiyalibhala iBhayibheli ngeke ngiphinde ngishumayele because abanye ababekhona ngasho kwabanye ngathi angizazi ukuthi manje esontweni ngizofika ngithini ngiyoshumayela ngithini ngizothini njengoNkulunkulu mina kade ngidlula entweni enje kodwa ubheke nguphi namhlanje ngoba uNkulunkulu amanzi ayengifake kuwo wayewezwile weza ukuthi hayi uzoqhubeka ukhaliswa nje ukuthi umuntu umntwana kodwa amanzi wezwile futhi njobe lapha emanzini ngimbambile Jesus okwakho ukuthi Lord keep me safe till the storm passes over singaphakama nisithandaza egameni lika Jesu singathandaza nibazalwane sithandaze kuloNkulunkulu osihlelela singakafiki sithandaze kuloNkulunkulu osandisa phakathi kwezitha zethu sithandaze kuloNkulunkulu ongasikhipha emanzini kodwa usandisa phakathi yanda phakathi kwezitha zakho
khula phakathi kwalo mlilo. Khula phakathi. uIsrayeli uNkulunkulu wamandisa phakathi eGibhithe eqilazekeni ezweni lobuqili. Akathanga ngizobakhipha kuqala bese ngibandise ehlane. Kodwa wathi ngizobagcina khona eGibhithe baze bande bese ngiyabakhipha. Ake ngitshela uNkulunkulu ulinde wande kuleyo situation yakho. Ukhipha. Namhlanje ake uthandazela ukuthi inkosi ngikhiphe, ake uthi nje inkosi ngigcine. Ngoba lesi simo sizodlula. Because isimo ongene kuso something enginesho yayo ukuthi uNkulunkulu usilungisile. Usilinganise nawe. Usihlelele wena. Uzophuma uphila. Kodwa ungayeki ukuyetsheni lokubeletha. Makhulunywa ngemistake okufanele ungayenzi. Ungayeki ukuyetsheni lokubeletha. Ungayeki. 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 I remember mangiqala ukuya enkonzweni after leso simo engikhuluma ngaso, ngaya on Sunday ngena ngisho message ngizofika ngishumayele ngayo. Futhi ngingahlele umuntu ozoshumayela. Kwasithatha isikhathi sokuyezwini ngathatha iBhayibheli ngaya phambili. Kodwa nganede ngama phambili. uNkulunkulu wakhuluma. Ngeke akhuluma ungayile etsheni lokubeletha. Ngeke act ungakafika etsheni. Bazalwane, ngeke azale umntwana ungakafika etsheni. Manje thina sifuna ukulinda kuze kuzale umntwana. Siyokwenzana etsheni mayisezele. Ngoba etsheni siyumntwana engakazalwa la sizombelethela khona. La sizombelethela khona. Asivala amehlo ethu. Siyathandaza abantu kaNkulunkulu. Siyathandaza thina sonke. Ayi bazalwana ngazi kodwa ake sikhuleke sonke kulesi sikhathi. Ake sivule umlomo wethu sonke sithandaza. Ngegama lika Jesu Kristu. Lord, keep me safe. Angazi wena uzothandaza umthandazo othini kuNkulunkulu. Ngoba isimo adlula kusa ngisazi. Kodwa namhlanje njengebandla likaNkulunkulu kunye sicelayo sigcine Thixo. Sigcine Jehova. Sigcine uNkulunkulu. Siyetsheni lokubeletha. Asizuyeke ukuya. Sizoqhubeka siye. Kodwa Nkosi sibambe ngesandla. Kodwa Nkosi sibambe ngesandla. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngegama lika Jesu Kristu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Bayede uNkulunkulu ophilayo. Yina mamasha. Ikapasitha kabosa. UJehova igama lakho elikhulu ngaphezulu kwamagama onke. Shandala boshaka. Ilabasa yata. Kete poshika pasia. Fundisa ukumede woza baba. Uzothandaza nebandla likaNkulunkulu. Uzothandaza nebandla likaNkulunkulu. Uzothandaza nebandla likaNkulunkulu. Ngizwe isililo sabantu abathi mina bese ngidecide ukuthi angisaye etsheni lokubeletha. Bese ngihleli phansi ngingasathandazi. Bese ngihleli phansi ngingasanikeli. Bese ngihleli phansi ngingasaya enkonzweni. Kodwa namhlanje ngiqhubeka nohambo. Qhubeka nohambo. Qhubeka nohambo.
ngizwe inhliziyo zabantu abasho njalo. Hawu bazalwane, ake besuke labo bantu bezela ngaphambili. Beze nje la ngaphambili. Ngifuna nje ukubeka isandla phezulu kwakho. Ngifuna nje ukubeka isandla phezulu kwakho. Ukubeka isandla phezulu kwakho. Uthola amandla amasha okuqhubeka. Ngoba khona ukuqhubeka kufanele uqhubeke. Akufanele uphelele la ukhona. Ukuqhubeka khona kufanele uqhubeke. Kufanele uqhubeke. Kufanele uqhubeke. Thina mase singaphambili asivala amehlo izandla zethu siphakamise. Uma khona abathandekayo sasele phansi. Othi mawungangedluli Jesu yizwa amazwi ami. Ngoba isitha siyakuyeka ukhulelwe. Bathi sikulinda kwi-bed stool. Baningi abantu abebe namaphupha amahle empilweni yabo. And sebewabona kodwa isitha sabalinda kwi-bed stool. Uma khona bangcwele nothi likhona iphupho enginalo empilweni yami. Cela ama-asha sisize bathandekayo abalekelela abazalwane. Uma khona othi nginayo into enginayo engifisa uNkulunkulu ayiphumelelise empilweni yami. Kodwa njalo mase ngithi kuyalunga kuphelele endleleni. Sithi abantwana bakaNkulunkulu sibalinda kwi-bed stool. Sihlalweni sokubeletha. Egameni lika Jesu siphakamise izandla thina simphambili. Egameni lika Jesu ezabefundisi besabeka izandla kubantwana bakaNkulunkulu kuba uNkulunkulu abenzele indlela. Uthi uDavid uNkulunkulu bona makunendlela yobumnyama empilweni yami. Uthi veza indlela yokukhanya. Uthi uDavid wena uyinqaba yami uyisiphephelo sami. Uthi ngokukhanya kwami nensindiso yami yakwesaba bani na. Uthi noma babi bengivukela ukuba badle inyama yami. Uthi kodwa kunye ngicelayo ngiyakufuna khona. Kuba ngihlale endlini kaJehova. Ngibuka ubuso bakhe. Ngiyacela befundisi bami sisondele sibeke izandla egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ezabantwana bakaNkulunkulu besami phambi kaNkulunkulu njengamanje. Kuba uNkulunkulu abalekelela abaphamandla. uNkulunkulu avusa uhlobo lwamaHebherukazi. Abantu ababeletha kungakafikwa kubona. Uhlobo lwabantu abanamandla. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba namba abantwana bakho Nkosi ntambama. Beze kuwe uNkulunkulu wethu ngethemba elipheleleyo. Ukuba uNkulunkulu wethu ufunyana ulusize endleleni yabo. Bapha amandla uNkulunkulu wethu uDavid wena uyafundisa izandla zami ukulwa. Afundisa imino yami ukuhlasela. Uyaqinisa ingalo yami ukuba idonsa umtsalo wethusi. Uthi uDavid angibuyelanga emuva ngakaqedi ngezitha zami. Uthi ngayichitha ngayilahla esitaladini njengensila. Uthi nabafo abangangazi banele ukuzwa ngami bathuthumele einqabeni zabo. Uthi baphuma besaba bethuthumela. Uthi ngokuba wena Jehova wama ngakimi waba insika kimi. Wena uNkulunkulu ukulunga kuyibhande lamanyonga akho. Uthi uDavid nasi sihlupheke sakhala kuJehova wasizwa wasiphendula. Uthi noma wena Jehova uhlele ezulwini endaweni ephakeme. Uthi kodwa awukhohlwa ngophansi. Uyasehlisela uzehlisele kophansi umphendule. Uthi wena Jehova uyezwa umkhuleko womuntu ongenalutho. Uphendule uNkulunkulu wethu onamandla onke. Siyabonga ntambama uNkulunkulu kaAbrahama. Siyabonga uNkulunkulu kaJakob, uNkulunkulu wesivumelwane. uNkulunkulu onesivumelwane nabantu bakhe singaphokiyo. uNkulunkulu wethu kuba baphilise abaphumisele ngaphesheya ekubuseni. Egameni lika Jesu Kristu siyamelana nayo yonke imimoya yesitha ephikisana nebandla lakho. uNkulunkulu wethu enikeziwe ihluthulelo namandla namagunya onke. uNkulunkulu wethu onamandla onke. Baba siyabonga ukuthi uyakusiphumisela ekukhanyeni. Usiphumisela ekukhanyeni kwamanje.
athi umhlabeleli sesinayo umholeli mhla simuka kulelizwe. Haleluya, siyahalalisa ngoba ivangeli lifikile manje. uNkulunkulu wethu izibopho zobumnyama ziyathukululwa, akuyaxegiswa imichilo yejoka uNkulunkulu wethu kwabasikwayo. Njengamanje kuyephulwa amajoka angadingekiyo egameni likaJesu. Abacindezelwe bayakhululwa njengamanje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ibandla lakho liqhubekela phambili egameni likaJesu. Siyabonga baba ukwazi ukuthi ma kungathi kunedelay, wena uNkulunkulu wethu usadila noNkulunkulu bonke base-Egypt ngoba ufuna uIsrael mhla ephuma kungasabi bikho uNkulunkulu abalwa noIsraeli. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi kwesinye isikhathi kuba sengathi izinto ziyadileya, kodwa wena uNkulunkulu wethu uqeda zonke izitha ngoba ufuna bakho mhla utheka itafula baphinde baqale phansi balwe izimpi. Kepha ufuna bangene ekuphumuleni, babe nokuphumula nokuphila okuphakade. Siyabonga uNkulunkulu wethu namandla onke ukuthi emfihlakalweni uyalwa. Thina njengamanje uNkulunkulu wethu okwethu kuba silinde kuwe njengoDavide uthi I waited and I waited and I waited to the Lord, and uthi uNkulunkulu wangizwa waphendula ihubo lami egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibonga umsebenzi omuhle uNkulunkulu wethu owenzayo kule ndawo. Umpostoli Paul kuba sengathi sishaya umoya, kuba sengathi akwenzeki kepha kwale mimoya kuyashitshwa, kuyaguqulwa izinto uNkulunkulu wethu ongcwele egameni likaJesu. Ashayela uNkulunkulu izandla abathandekayo egameni likaJesu. Siyabonga moya ongcwele, umsebenzi opheleleyo waseCalvary wena uzawukuqedela noma thina sesithule, kodwa uyaqhubeka nomsebenzi egameni nasegazini likaJesu Kristu waseNazaretha. In Jesus' name, amen.